Ake sibheke ke question 4. Question 4 uthini ke? Question 4 lapha yana sine diagram. Kodwa ake ngifunde statement unayo question paper lapho. Question 4 uthini? Uthi trolley X of mass 1.2 kg travels at 8 meters per second east and collides with trolley Y of mass 0.6 kg which is initially at rest. Ignore all frictional effect. Base beqhubeka ke bethi the velocity time graph below shows the velocity of trolley X during and after the collision with trolley Y. Nansi ke i-diagram engidwebile lapha nawe uyayibona lapho kwi-question paper yakho. Uyabona ke mekuthintwa le topic lena sekhulunywa ngo trolley X nama collisions and so on. Kufanele ukhumbuleke wena ukuthi lapho sosikhuluma ngani ngemomentum. Ngeke ngathi ukuyiphatha ekuqaleni. Momentum. Fanele wazi i-definition ye-momentum. Wazi ukuthi yini i-momentum. Ngitheme ngichaza ke ekuqaleni besenza question 1. Nathi i-momentum is the product of mass and velocity. Ake ngithi ukuyichaza kancane indaba ye-momentum. Njengoba sithi product ye-mass ne-velocity, mass sithe yini isisindo, ebese kuthi i-velocity ilesi speed esine direction, sithi i-velocity ke leyo. Uyabona nje njengoba ngilokho ngiyakaza mina. Ngisho na le, ngiyaka right, ngiphinde futhi ngibuye ngiyaka left. Nginesisindo sami nami. Mengase nje ngimempheko lesi sikala esisindo, mhlambe ngashaya u70 noma u68 lapho kg. Uyabona ke njengoba ngiyakaza ngiyakuphi? Ngiyaka right. Ngiyakuphi? Ka right. Okushuthi ke ngizobe sengine momentum lapho ngoba u70 wesisindo sami, ispeed sami ke ake sithi ke amagxatha amabili ngesecond. Kodwa ke phela lasebenzisa ama meters per second. Ake sithi 2 meters per second. Okushuthi ngamanye angazi momentum yami ke manje izobani u70 times 1.2 meters per second. Lokho ke meke kumultiplier kuzonginika into elako 70 something. Okushuthi ke i-momentum yami ke sengizothi 70 times 1.2 kunginike bani? Kunginika 84. Ama units okufanele wasebenziseke lapha kwi-mass yini? Ama kilograms. Lona ke mesimcalculate ama units akhe kuzoba bani? Kilograms per meters per second. Ama unit mass, ama unit velocity. I-momentum ilonto okushuthi yonke into enyakazayo. Ngisho ukuthi inyakaza yaphezulu yeceleni yaphansi yonke le nto inani ine momentum. I-momentum ayifani. Ayifani momentum ukuthi i-momentum idependa kwini? Kwi-velocity na kwi-mass. Dependa kuphi? Kwi-velocity na kwi-mass. Ake sikhulume ke ngama truck. Uthola ukuthi bekade ushesha wena. Busihamba kancane. Kuba khona lento esibiza ukuthi yini? I-change in velocity. Uma sesine change in velocity chaza ukuthi ke phela sesinani ne change in momentum. Yakhumbula la delta lo kade ngikhuluma ngawo. Lapha ke into esi-assumayo ukuthi i-mass ayishintshi, kushintsha ini? I-velocity. So i-momentum yethu mayishintsha izoshintsha ngenxa yani? Ngenxa ye-velocity. Sesoba nobani? No delta P is equals to m times delta V. Bengithena ke sikhulume ngama truck. Uyabona ngicabanga ukuthi sekwalibona i-truck noma ke lezi moto ezinkulu. Ayithwala imithwalo nje emkhulu impela ama-truck ke la ngikhuluma ngawo. Ngathi sekwayibona bekade ihamba isheshe noma engathi yagijima. Mayisizoma ayivele nje ishaya lento esibiza ngokuthi yini? U-dead stop. Okusho ukuthi vele press brake nje imoto ime khona lapha. Ama-truck awayezi lonto manje mthwalo.
yini indaba engakwenzi lokho? Hey, uyabona imoto i-truck mayikade igijima. Mayikade igijima i-truck izoshintsha ilokhuzana. Ne-change in momentum izoba nkulu. Ake ngikubekele nje ngendlela esobala. Ngoba kunomthwalo ngemuva kufike kube khona ikhanda le-truck bese kuzoba nomthwalo ngemuva lento esithi i-trailer. Kwenzakalani? Uma bakade igijima ebese i-truck izama ukwenza u-dead stop. Umthwalo lo ngoba wona ubusubambele ukuthi kuyagijima. Uzovele ubuye umthwalo iginqeke i-truck noma kwenzeke ingozi. Ngenxa ukuthi i-change in momentum ibe enkulu. So mebe designer noma befundiswa ukushayela laba abashayela ama-truck bayatshelwa lonto leyo. Noma futhi nazi imoto idesigner ezinye izinto lezo ziyabekwa kuphi emqondweni ukuthi asibheke lento le ukuthi ayizukuba yini inkinga. So ke la mengikhuluma nge-change in momentum. Lento mawusuyibhala zoba ne-mass buzoba no VF minus OVI. Okusho ukuthi usungabhala la ukuthi bani PF minus bani uPI. Ikanjena nje lento leyo. Sibiza ngani? Nge-change in momentum. Fanele ukhumbule i-definition ye-momentum ama-units akhona, ukhumbule i-change in momentum ukuthi kanjani dependa kuyini. Bese kuzoba khona ke lento esibiza ngokuthi i-momentum in terms of Newton's second law. Momentum in terms of Newton's second law. Into ofanele uyikhumbuleke leyo. Ithini ke leyo nto leyo? Lapho ke sino F net is equals to delta P over delta T. Lento mawuyibhala ngezinye indlela ungasho ukuthi ubani udelta noma ngathi M times delta V over delta T. Usuyazi ukuthi delta V umele ini. Uyabona lento le mengase sidlale ngayo. Si cross multiply lapha yana. Uzokwakheka lento esibiza ngokuthi F net times delta T is equal to awuthi ngisulelana kusengenza ilokhuzana delta P. Lento ke mayisika njena. Sekwakheka lento le esibiza nge-impulse. Buka lapha. Into ofanele ukukhumbule nje into esamanothini uthisha bakufundisa yona le. La sithi u-F net is equal to change in delta P over change in time. Uma sidlala ngayo si cross multiplier kwakheka u-F net times delta T ulingana nani? No change in momentum. Lokhu sithini impulse. What is impulse? Impulse is the product of the net force and the change in time. Kodwa manje siyabona ukuthi u-F net times delta T ulingana no delta P. Okusho ukuthi change in momentum yini? I-impulse. Lento ithini ke kahle kahle? Ithi uyabona kade ngikhuluma ngokuthi uma bedesigner imoto noma ama-truck emqondweni yabo fanele bedesigner lezi zinto lezi, they must take into account momentum, change in momentum, zonke lezi zinto ukuze izoba safe leyo nto abayidesignayo kakhulukazi lezi ezisetshenziswa abantu. Kuye kube nemibuzo eqhamukayo bathi ama-arrestor birds noma angazi noma ke ngakini uyinake kodwa ko freeway iyatholakala, kodwa noma ungasecheck amalokhuzana ama videos ungabona
ku freeway eceleni kube khona indawo esasihlabathi nje isidizayiniwe nje kwase bakufaka isihlabathi lapha. In terms of momentum iyasiza leyo nto leyo uzochaza ukuthi indaba kanjani. Imoto inalento lesithini ibonnet, yabona into yangaphambili leli ingaphambili lemoto kuba khona ibonnet. Iyasiza futhi leyo nto leyo. Ukudizayina kwakhona kunezathu ukuthi ibe khona leyo nto leyo. So ke into eyenzakala yilena ke angithi ngithe i-truck yenze njani? I-truck ayushaya dead stop. Kunalokho ithatha isikhathi eside ukuthi ime. Uyabona mayizoma mhlambe ingathatha 300 meters or so into lapho nje kodwa. Uthola ukuthi bikade igijima kodwa mayisizoma uzolokhu uyizwa ukuthi uyabo kancane uthi ayiyehla kwehla kancane akuvele nje kube u-dead stop. Uma nje ngalomzuzu lo cha kwenzeki lokho yindaba. Ngithe kuwena i-change in momentum izoba njani? Izoba nkulu mayinkulu kuzokwenzeka ingozi. Ukuzeke lengozi ingenzeki into ezokwenzeka ilena. I-change in impulse isihlobene nani ne-force. Uma i-change inkulu i-net force izoba njani? Izoba nkulu. Umthwalo lo uzo apply force noma kwenzeke ini ingozi uzobuya kwenzeke ingozi. Kodwa uma i-change izolokhu uzoba i-change in momentum ebese inyusa isikhathi sokuma. Yabo uthi udelta team emkhulu. Udelta team emkhulu ethatha isikhathi eside ukuthi abreke imi truck. Uma emkhulu delta T u-F net uzoncipha. Ingozi ingabisenzeka noma i-trail ingabisabuya igenqike noma ibuye ngeloguzana izoshaya ikhanda la kwenzeka ingozi. Ngeke kusenzeka lokho ngoba sekunjani ku-increase ini isikhathi. Ngesikhathi increase isikhathi ku-decrease ini i-net force. Kanti lo memkhulu isikhathi esincane shouted stop manje okusho within a second emncane lo emkhulu lo zoba mkhulu kwenzeke ini ingozi. Lento le emotweni lezi ezinama bonnet bayikubiza ngokuthi ini crumple zone leyo. Ama airbag asiza kanjani? Imoto mayishayisa kuphuma i-airbag lapha yana. Ake sithi imoto bekade ihamba ngo150 km/h speed ke lesisiphezulu. Mayishayisa leyo moto leyo uma ubungalifakile i-seat belt uzophuma ngewindi lo muntu loyo ayawusakazeka phansi. Ingakho kuthiwa abantu abanza kanjani abafake ama seat belt. Ngitheme kudesignwa ini izimoto ama truck they take into account ama factors amaningi. Enye yawo yini o change in momentum la. Ufaka i-seat belt ukuba khona kweloguzana we-airbag emotweni. Ake sibuye khona kusiza kanjani. Imoto uhamba ngayo ihamba ngo150 km/h. Mayishayisa phela izoma. Kuzoba khona ini i-change in momentum. Mayinkulu i-change in momentum i-force njani izoba nkulu. Wena into ezokwenza kuwena kuzovuleka ini i-airbag ngesikhathi imoto yenziani ishayisa. Bese inyusa isikhathi sokuthi ke wena osemotweni izonyusa ini isikhathi. Shuthi delayisa ukuthi wena uyoshayisa kuphi ngekhanda lapha ku dashboard. Ngesikhathi inyusa leso sikhathi leso idelayisa ngokuthi wena ushayise ku-airbag ayizukulimaza phela i-airbag. Noma uyoshaya iphantseka yona i-airbag uyoshaya lapha kodwa isikhathi obusithathile ukufika lapha sijani sobe sisikhulu ebese i-net force iba njani iba ncane ubusungasalimali kakhulu. Kanti ukuba yikho i-airbag isikhathi sokuthi wena isiphongo sakho soshayisa lapha ku dashboard sizoba sikhulu isikhathi. Njalo soba sincane isikhathi mayengekho ini ingekho i-airbag. I-change in momentum vele inkulu ne-net force izoba nkulu ebese kushayika ikhanda lapha ulimale ngendlela ukuthi ungagcina mhlawumbe ufile kwesinye isikhathi. Yilo ama safety measures imibuzo iqhamuka ukuthi lezi zinto isiza kanjani. Yilezi zinto kufanele uyikhumbuleke mesikhuluma ngemomentum. Change in momentum. Bese kuzoba khona nansi kenye futhi. La khona ngoba phela la sikhuluma ngokushayisa kwemoto no change in momentum. Khona lento ebizwa ngokuthini i-elastic collision ne-inelastic collision. Uyabona mekukhulunywa ngaleyo nto leyo ekhanda nje lapho kufanele ucabange ini i-kinetic energy. I-kinetic energy kufanele uyicabange.
Ngoba sisuke sikhuluma ngemomentum la. Iformula yemomentum P is equal to mv. Uyabona nje mekukhulunywa ngelokhuzana nge-elastic collision noma nge-inelastic collision. Mebekubuza lowo mbuzo loyo. Ekhanda lakho ngoba phela usuku nawo amanothi kukho into ofundiswe yona. Kufanele uvele ukhumbule ini umqondo wakho awu download i-kinetic energy before and after collision. Lapha ke kwi-elastic collision enjani? Njengoba bese ngishilo ke ngathi fanele ucabange ini u-EK. EK ulingana bani? No half mv squared. Uyabona i-momentum? I-momentum iformula yakhona ithi i-momentum state bani u-P is equals to mv. Yabona mase kwi-exam umqondo phela usukugijima novalo lukhona yabo ugcina usudideka uthi uyabhala uthi ubhala ubuzumbuzo wecollegiate bese uzofika ngelokhuzana uvela ubhala mv. Uyabona futhi sinobani sino mv kodwa lo mv unjani u-squared no half lapha yana i-kinetic energy ke lena kodwa la yini i-momentum le ungakuphambanisi ke lokho. Mebekubuza ukuthi ingabe i-collision i-elastic yini noma i-inelastic, fanele ucabange le formula bese ubuka ukuthi ama object akho namangaki. Okwamanje ngizokwenza for eyodwa. Uma i-object izoshayisa noma ngathi imoto kuyenzeka uthola ukuthi mess yayo before ishayise na after usushayisile ifane kukho okulokhuzayo okuhlephukayo. Ne-velocity futhi before ishayise na after ishayisile ifane. Okusho ukuthi mekunjalo ke u-half mv v squared before is equal to u-half mv squared after. Loya b loya umele before collision, u-a umele in after collision. Kuzokwenzeka uthola ukuthi imesivele izorimela the same but kushintshe yini, kuzokwenzeka kushintshe mhlawumbe i-velocity. Kodwa kubalekile la kwi-elastic collision ukuthi i-kinetic energy before ma ukuthi bi-10 nala fanele ibe u10 joules. Ukuze ukwazi ukubona ukuthi i-kinetic energy iyafana ukuze ukwazi ukubona i-collision i-elastic noma i-elastic noma inelastic, calculate i-kinetic energy before collision and after collision. Uma ukuthi awu2 ama objects ashayisanayo ngoba sisuke sijwayele vele ukuqondana nawo, usuzothi ke half mv squared plus half mv squared. Now lana ke sesidila nani ke ngiyenze nje nayo la. Ase u2 manje ama object. U-object A, u-object B uhlanganise ini ama kinetic energies akhona before collision. Bese futhi ngala uzohlanganisa ini lokhuza ama kinetic energies alama object oyi2. Kuzodependa ke ukuthi ku-atom eshayisana kwenzakalani. Kuyenzeka ukuthi ama objects amabili noma imoto ezimbili meyishayisana bekade ihlukana ngethi zaseyishayisana, meyishayisana zavele zahlangana zahamba as a unit. Yabo nje ubona izandla zami zombili nje seyimove kanye kanye, futhi move ngani ngevelocity eyodwa. Into ofanele uyenzeke lapho ukuhlanganisa imesi yakhona. Awuthi ngibhala kuzoyibona lento le, uzobuyela la. Usuzothi ke bekade ihlukana ngethi uzothi half mv squared plus half mv squared before is equal to half
m1 plus m2 times v squared. Uyabona nje la bekade ihlukene zashayisana zahlukana. Lapha ke bekade ihlukene zashayisana zase ihlangana zimove as a unit. Uma bekubuza ukuthi i-collision i-elastic noma inelastic, uma i-elastic i-collision kufanele ukuthi mawucalculate i-energy yalana ukuqala ngala uyithola mawuthi uyithola u10 nale kufanele u10 ukuze leyo collision isikwazi ukuconclude sithi njani i-elastic. Ukuze ibe elastic kufanele i-kinetic energy before and after njani ilingane noma ifane. Nakhona la uma i-elastic i-collision kufanele ukuthi mawuhlanganisa lokhu uma uthi uthola u12 la nangala uzothola bani u12 ukuze sithi njani i-elastic collision. Kuyenzeka ke uthola ukuthi bazothi hayi asifune calculation thina sifuna usitshele nje noma kunike graph njengoba besinike graph nje la bethi awusitshele ukuthi le collision elastic noma inelastic asidingi ma calculation nje sifuna usebenzise lokho nakho lapho. Into ozoyenza ke lapha ile uma uthi bakhuluma ngeobject eyodwa angithi mase njani ayishintshe. Uma ivelocity after i-collision yale object le ingasafani naleya yaseqaleni ngoba ichaza ukuthi ke leyo nto le isinjani ayisekho elastic ngoba i-energy ayisezukufana phela. Ayisezukufana i-energy before and after. Le energy engikhuluma ngayo kinetic energy. Ka uma ke kungafani sekuzoba yini i-inelastic collision. Ukuze kube i-inelastic collision kufanele i-kinetic energy before na after ingalingani. Kodwa mayilingana yini i-elastic collision. So maybe kunike graph. Mhlawumbe lo graph kune velocity khona. Wena buka i-velocity before and after ebese usebenzisa yona izinto ezokusiza ekutheni udetermine whether i-collision elastic noma i-inelastic. Ngiyadlula ke lapho. Ake singeneke kwi-question ke ukuthi bafuna ini.